Yani sibabili ntwana yami, life inzima. Mara kuningi mfethu okwenzakalayo kumina nobafo wami ngiyazama. Akulungi sihlezi sixabana. Lalela. Elami igama nguSiyamthanda. Mara uyamazi ubafo, wandile uhlezi enenkani. Ngethwa yena ekholela ukuthi okwakhe ngenkantini umhambela phambili. Beso baba. Abang beso baba. Itu kan orang Muslim mengenal Ya ne, kumnandi ekhaya Kleko. Kodwa kangekho right uSiyamthanda mayehleka noma wakhe. Ngowandile ngeke. Ngizela lapha engadini ngibe ngathi uyamkhumbula. Ngiyayithanda attention wa. Hey, yo. Avela kumemeze, ngisho noma ngabe ngizwile yena uyamziba futhi ukhona usabhizi konke yi mama, yi mama, yi mama, yi wehe. Njabule isikhashana kubuhlungu uba newelo ngoba ngihlala ngikhala ngilikuza. Ngathiwa kunjani. Hayi. Kodwa bekezela se-life. Hayi kodwa izongisiza le nto ndoda. Lokho lokho zayo ukusiza. Thathe yokulahla somewhere la ongeke uphinde futhi uthole. Ngikutshela-ke uma wenze njalo uzoba right. Noma yinini uBram ngihlezi ngizombonisa. Kodwa manje ngimkhuza engafuni ukungizwa. Wayenzani yena ukharaza imali ngenkantini. Mfica etolo. Noma yinini wandile. Nobeta. Hayi. Spray. Hayi ngeleza. Hey. Angawandile le. Yazi bese ngicela iwashi la. Limatampa esambe nalo iwashi la. Ayibwakho wasahambe nalo lo. Shit, waphinde kwangidalela ezinye izinkulu insolo lokuthi uzenze lapha ukuthi iwashi lami lihambe nobafo. And ungena ekhaya nangi nalo mashanta uyifuna la enkantini. Hayibo mashanta azo nginginawanga ukuthi ngilandele. Ade ngikulandela ngikumemezela ngifuna into zami mfethu kanti ziphi into zami. Yazi mfethu izinto zakho mfethu uzobuya uzithole mfethu kuyabheda mfethu akuhlangani ngathi bangidenta labantu abakho. Oh shit, ngeke vele ikhokhe imali yamafoco ngoba yena wandile lo eMansango strong. Mina ngibhizi ngifuna iwashi lami la. Zenzelani liphi iwashi lami? Ubapho la umakhuluma nemnyango. Hayi mfana uyena. Yena. Hayi ngeke mfethu adala ngangilandelela boy isiqephu lonto engazwani nayo. Awufethu ngizokhokha into. Uzothola abantu abaright ke manje ngoba mina le yami into ngimele isebenze la kuwena kumele ngitholele inkabi ezokuthola kahle. Uyela mfana. Umuntu uzifakile ke inkingeni manje. Yazi ngibhala lo mpela. Endoda. Shela manje mfethu kade ngikubheka mfethu washilamlini. Awume honestly man. Afethu honestly man washilam mfethu kade ngifumusa ukuthi ngikhuluma kakhulu. Awuthuphuka. Ade ngifuna no washilam lithatha wena wenza lokuphara kwakho. Ya, kwezinye izikhathi ngangingaqondi. Indlela enza ngawo wandile ngazuthi wayengazi ukuthi uSiyamthanda umuntu opantana noma umcekelela phansi epanteni ngayo. Hey bafi yaphila bafi njani? Khambani. Akukhona bafi. Ngihamba sesipana. Sengihlala iminyaka ngiphanta iminyaka akazi ubafa ngibuze lo. Kwaba nenjabulo kumina mangizwe wandile ngibuza lo. Kodwa ingxoxo ayigcinanga kahle. Awuhlalela phansi bafo esikhulu. Awuhleli nje bafo ngivele ngiphansi. Azi ngifuna emsebenzini ngikhathele kodwa ngitshela iy'ndaba zakho futhi. Awuyindaba zami. Yini nento yakho yenziswa yini mama? Hey. Ba.
wena izolo kade ngifuna iwashi lami kwena. Hayi, lami. Kade ngifuna iwashi lami kwena. Ubona ndelo meshento nito. Ngoba ngithe mangiphuma la endlini nanje esishone ezansi esangweni. Umeshento umafoto lo ngiyamazi bafo musu ngenza isilimo umeshento umafoto. Hayi baba ngiyama yena. Ngamfonela wena manje ufuna nami ke. Ngamfonela wena manje kodwa. Umeshento umafoto. Awungasulana le yakho bafo. Ngeke uziphile manje. Awubafo. Ongiboleke phela. Hayi kwenzani yami. Hayi umsebenzi phela lo. Umsebenzi ngeke uzwe ukuthi. Ungiboleke. Oh solo enkingeni manje. Angikho enkingeni. Nkantini, ile nkantini ya. Nkantini yenze nkantini. Akhuza kodwa baba. Hayi bafo ngikhulu lapha. Azwani. Yenzeni? Azwani. Umuntu ukuthi ayizalelana nawe. Awu, ngazi usho njalo. Azofunda manje. Ziyaqhubeka insuku liyana izulu emnyango. Umsebenzi wasiyamthanda wase uma-ke kagcina sekuphoqeleka ukuthi ahlezi umuntu-ke ekhaya ngoba umsebenzi wakhe wakakunogada engekakwazi ukugada izulu lina. Kepha-ke uma esekhaya kuyalimala okuyizitshalo zakhe ngoba yomuntu othanda ukutshala. Kubi ngoba uhleli usiyamthanda kamboni yini enza ukuthi kani lamawele lawa angazwani. Wandile ngazukephi. Azubafa akafuni ukushintsha. Ngani kumele ngize ngenze njani? Ngiyange emsebenzini ngenxa ngivula into zamathi ziyabhemba emasemini angikwazi ukuqhubeka. Nwandile ngisho ukuthi akahlali la ekhaya mina. Ngeke awuthi ngikhule. Nkulunkulu baba cela usikelele. Usiyamthanda ngezithoba phambi kwakho. Cela uhambe nami noWandile ubafo wami. Usikhusele. Noma kunzima kanjani ukuhlanganisa abantu, kodwa laba bahlala esiswini esisodwa. Kungani bona behlukene? No, ile nto ukuthi bakhulele endaweni ehlukene. Amen. Nosipho. Hayibo. Ya, akekho umuntu ongabi nenkinga. Nosiyamthanda zimbambile. Into edala labantu bangazwani bafo. uWandile wakhulela ezingolweni and usiyamthanda wakhulela eShabeni. Siyamthanda uyitholile intombi eShabeni. Nosipho. Siphalaphala esihle kodwa sangisamphatha kahle. Nosipho. Ibile ngayenza kwena. Kethu khamba. Akutshena bra wami. Umjolo uzohetheka. Kumele uqine idolo. Ya usenkingeni manje ngizima. Yakhala kuhlungu. Umjolo nayo nazo zakhe inkinga. Wandile. Lento yenza izingafakela umngozi kufana nalo ngikubona bona. Kumnyama ubunzima obhekana nabo. Ngaphandle kokwenze njani mase kufikile. Abanye bake basebenzise okuthize okudakayo just ukukhohlwa. Kodwa ke sifisa ukwazi ukuthi usiyamthanda nangaphana uzokwenza njani kulesimo abhekene naso. Because umjolo uyinkinga bra wami. And akukho angabalekela kukona. Bafo wakhe uhleze ephusha inkantini. Bra wami.
ngakho ngithi okwami ngenkantini. Bashwela ngithi mina nginokushisa ibdamu bavele bakhale bacela ucele ngifuna ukunikeza izinto bakhale bacela okuningi kumina cela ningixolele nomoya ufuna nophela mangikhuluma izono nina nomosha inhliziyo nomoya uphukile kumina ngihlale ngikhala every time